Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Patrick, guys, walending ibona was years. Imake sihlale kwi-maths. Mina ngikhuluma ngama-TV shows. Angakabe serious ngiyaxolisa ngalokho kodwa ngisaqhubeka ngikhuluma ngama-TV shows esikhathi angisitholi kodwa kuzobe khona into engiyenzayo kule channel ngenza le ezongivumela ukuthi ngiyenze. Siyangena ke. uMpilo uzoba ne-21st part. I-21st part yaMpilo izobe iwubukhazikhazi. Yenziwa bani? uMakhumalo ebambisene noMseleku kanye namakhosikazi. Kodwa siyobona kakhulu ke isandla samakhumalo. uMakhumalo kuthanda izinto ezinhle, uthanda isitayela, so nje kwi-21st part kaMpilo kube kunale yanto leya ethi uMakhumalo, uyabo, sobe sibona isandla samakhumalo. uMseleku kwi-circle yakhe. I-circle, guys, laba baseduzane. Kunalo mndeni onesithembu, ngihlezi ngesikhohlisa isibongo sakhona. Bakhulu nje, bayaziwa i-KZN. uMseleku wayeyilo laphaya noMangwabe kulowo mshado. Ngibalela ihambeli zikaMseleku emshadweni wendodana kaMseleku yokuqala ukuthi waye lo mshado uzoba sezingeni eliphezulu. Singakafiki ke kuthi kuma viewers lesi score abazosenza sebesenzela thina ama viewers ukuthanda nesithembu. Siqala ngokuthi bona kule yandawo abakuyona bawobani ezomndeni. Bahlonishwa kangakanani esigodini sabo. Abangani bakaMseleku. Abaku business noMseleku. Uthi uMpumelelo kule interview ade sibuka lapha kule ya podcast noma ebuyokhuluma into engazwakali. Le qembu lebhola ade kulona ungene ngoba yiqembu likamngani kababa wakhe. Qale lapho ke o connection bakaMseleku. Into ezokwenziwa uMseleku ngoba manje kuzobusa ama-business partners akhe, kunengxenye ye-TV show okufanele ukuthi kube Our Perfect Wedding. Kuzoba ngaphezu ukuthi umshado kaSibindi. Sesiyeka ukuthi uSibindi or uMpumelelo ushada nobani, kodwa lowo mshado yes uza ngale ndlela engikutshela ngayo. Lo yamndeni onesithembu banemali ngiyabakhohlisa isibongo sabo. uMangwabe noMseleku babe laphaya emshadweni. Ngahamba futhi ngayo futhi guys, ngayenza research ngiyenzela nini mase ngibuya la nizongithatha otherwise rather than mase siyaxabana. Laphaya kwakukhona uMangwabe noMseleku be-attende umshado kodwa babengafikile as uMangwabe noMseleku, babefike njengomndeni wakaMseleku. Makwenziwa njalo ke lemndeni emkhulu iba naye emthumelayo ukuthi uyosimela. Laphaya emshadweni kaMseleku noMayeni kuno Konjubalo sisi oke wasebenza kwiGagas kodwa ubaba ashade naye unenkampani enkulu. Angazi noma bagcine benesithembu noma kanjani kodwa nje mkhulu eKZN. Lo baba lo kuthe kuba khona umalume, engathi ubaba engazi ngoba ngazi phela ukuthe kuba khona umfana lo ade trenda ngegraduation yakhe ekhala, lo baba wamsiza. Unkosikazi walo baba wayesemshadweni kaMayeni. Abangani baMayeni, abangani babaMseleku, uMzansi Magic. Ngitshele ukuthi ke uSibindi uzowenza kanjani umshado ngebudget yakhe. Kukhona bonke lapha ama-sponsor, abasebenza noBabaMseleku, abangani, i-level abakuyona esigodini noma endaweni yabo. Mase kuba yi-TV show efike nebhizinisi lela balenza ku-TV ngoba ngizokwenzela kazi mangithola isikhathi ukuthi ibhizinisi ke lona ulibuke futhi uMpumelelo lento ade ikhuluma lapha kule interview engazwakali yazwakala ngebhizinisi. uMzansi Magic oyobushutha, abangani bakaMseleku abazobusa,
abasebenza nobaba uMseleka abazobusa. Yikho ethi kulaba akhuluma nabo, niyobe nikhona bafowethu nizobusa. Yena ngeke benayo-ke imali yokwenza leyo nto, kodwa umndeni uzoba nemali yokwenza leyo nto, usuyenzela i-level ye-TV show, isithunzi sabo, i-reputation yabo nabangani babo. Yingakho-ke ngithi mina bengangakusho nje ngomlomo ukuthi ukuba umamkhulu kukanjani, kodwa bayayibona lento engiyibonayo. Mina ngeke ngiyibuke ngiyi-view oseduzane-ke azi kahle. Eseke hlambe futhi-ke nomfana wahleba wathi yazi ekhaya kwakhe kwafika obani, abuke ukuthi lo mndeni ukanjani. Nomfana eseke washo ukuthi kule weekend sihambile nobaba siya kuphi, esho ukuthi baya kwemunye umcimbi kulo mndeni onje. Esho futhi ukuthi hawu ubani ngimjwayele, umjwayele ngobaba. Umshado ngeke kube ukuthi imali kaSibindi, uSibindi ohluphayo. Umshado kube ukuthi indodana kaMseleko, kunomshado eMzumbe kaMseleko. Kuyobe kuwumshado okwi-level yomndeni. Njengoba nje bebuye bebe nokuba family le efana nasekhaya elikhulu, banalokho. Manje nemishado abazoyenza izohambisana nalokho ukuthi singobani. Leyo methi engikutshela yona. I-21st party yampilo izobe inama-guests u-half owawukumembeso kaMakhumalo, because uMakhumalo uzobe bamemile abangani bakhe kuyoba kwi-level yamakhumalo. Umshado wendodana yokuqala kaMseleko uyobe unezihambeli u-20% wakusigadu semshadweni amacele, u-50% or 60% wezihambeli ezikade zisemshadweni kaMseleko nomayeni, u-20% abakade besemcimbini kaMakhumalo, 20 or 10% abakaMangwabe. Kube abangani, kube ukuthi-ke kufanele benzeni umlando. Wabahlezi bekhuluma nje mase kubhala lapha phansi, sihlezi sifunda nje kuthiwe angazi ugogo Flo kanjani, kodwa kunomlando phakathi. Emlandweni kuyobhalwa umshado kozoba semlandweni okaMpumelelo, hhayi ngoba yena enaleyo mali eningi, kodwa ubaba ezenzelani igqa. Ubaba ezenzelani ubuyena nomndeni anawo. Kanti anazina ayifunda izinto ayibhalayo, anazina ufunda izinto ayibhalayo ku-social media ukuthi ayibhalwe into eqondene noyedwa, ibhalelwe ukuthi siwumndeni. Nomshado kaMpumelelo yobuphelezelwa yileyo nto. Ilokho-ke engikuchazayo. Hhayi ukuthi ngivuna yena, hhayi ukuthi ngimbone nemali eningi, ngibuka umndeni wakhe, ngibuka i-TV show, ngibuka ukuhamba kweminyaka, ukuthi njengoba kuhamba kweminyaka izinto ezenziwayo kwimishado njengoba nasi sesidideke ukuthi hayi bo, sekwenziwa izinto ey'nje. Sobe sididekile nokaMpumelelo. Mase kuba i-TV-ke, i-TV iyobamba lama-angle lawo afunwa ama-viewers. Ama-angle lawo ukuthi ofikise sebezokhuluma-ke la. Ukuthi ofikise sebethi kanti hayi bo, khona kodwa ngathi kube nehaba kakhulu, hayi bo, yabo leyo nto leyo yabahlebayo, hhayi ukuthi obishiwo yimi. Bye. Ngisazoqhubeka nemithi yami. Ngine-maths manje. Mase ngiba childish, mangi-childish la ngikhombisa khona ukuthi bukani. Nayi into sebeyijikile, ade beyikhulumile. Kusho ukuthi hayi lona-ke iqiniso. Iqiniso phela ukujike. Siyahleba kancane, mase ngikhumbula ukuhleba ikhona into engihlebisayo. Ukuthi ziningi phela izinto ezingihlebisayo. Manje izinto ezingihlebisayo nginalo kulolwazi lokuthi lento siyikhuluma la akusiyo yasemphakathini, yabo. Ukuhleba kunjalo, singisho ukuhleba kuhleba. Lokhu kuhleba okuncane yilokho engikuletha la ngithi hayi akukho harmful. Siyahleka. Nami ikhona izinto ezingihlekisayo mase ngithi hayibo, lento mayengihlekise kangaka ungenzeka ukuthi nosisi uZama nosisi Zinhle umhlekise, ihamba kanjalo indaba yami. Mase ngithi asifundisaneni-ke, ila sengiqala ngibuza ukuthi-ke indlalifa, inkosana,
konke lokho osekuhamba nokuthi-ke sithatha ama-notes ngoba ukhona ozochaza esingakuzwanga. Isintu sithi sithatha ama-notes. Yabo. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.